Sizwe ke nokuthi ke umama kwenzakalani. Sawubona mama. Yebo. Siyaphila njani ma? Siyaphila njani? Siyaphila. Umama ubani? Umama uManhleko. Manhleko. Yebo. Kephi? Ekhaya kusendaweni esesishiwe eMdletheni. La sikhona sikephi la ma? La ngisekhula village. Sekhula village. Edukuduku. Edukuduku. Yebo. Yebo. Udadewethu ubani ma? Igama nguSinenhlahla Khoza. Oh, Nantla Khoza. Sinenhlahla Khoza. Uneminyaka emingaki sisi? Ina-31. 31 years. Yebo. Okay. Mama undodakazi wakho? Undodakazi wami ukugcina. Yebo. Kwenzakalani ma? Inkinga kulo mntwana angazi impela. Lo mntwana uqale kwangathi kukhona okumvela ebusweni. Kwaba sakuthatha njengehlungu. Kodwa hayi sabona kungasisona ihlungu. Uthe isuka wayingenelwa ukuphalaza awakungapheli ngicabanga ampu kusanda kuphela kuqeda unyaka ayilokho ephalaza kungahlali lutho esiswini mayedla kungahlali lutho esiswini mayedla njalo nje kungahlali lutho esiswini kwaba kumngena kugula umngena ngakhona kwangena izifo zonke unenhlungu manje akakwazi na kwenzani ngoba seze wanqobeka nokuhamba nje. Isimo somzimba sishintshwa yini ma? Waseshintsha ke nje angimazi wayishintshela nje njengoba nje senjena vele washintsha nje wayibona nayo usishintshile sabe sethuka wazobona la ingane yakhe impela incane ukuthi umama yamesaba ukuthi nangu umama eshintsha kodwa manje isimjwayele. Odokotela bathini ma? Dokotela Akayichazi. kade ngicela kuya esibhedlela. Udokotela wathi ama-jeans wathi kodwa ngeke kusalapheke ngoba ama-jeans adameja yonke into esemzimbeni. So iwona nabo ngeke beze bekhona ukungisiza ngalutho ngoba lezi zinto abazazi bavame ukusazela le emazweni angaphandle. Ubona izinto ey'kanje ayikho into abangangisiza ngayo kodwa into edameja isikhumba nezinye izinto njengoba izinto zami zonke edamejekile inhliziyo ivuvukele yiwo ama-jeans. Okay. Bengisakumama kodwa kulungile ngicela sasesingene kona dadewethu ke sithole ingqikithi yonke ukuthi ke lokhu kugula kuqhamukaphi nokuthi ke ukhulele lapha ekhaya vele wahlala la ukugula kukuthole lapha ekhaya. Ukukhula angikhulelanga la ekhaya ngifike la sengikhulile kodwa ukugula futhi kungithole sengila ekhaya. Masihamba lapha abamanga babonayo bathi ilumbo cause baningi abantu sesibahambile kodwa futhi nakhona basisize. Abanye bathi ngathwetshulwa abanye bathi ngathweswa isilwane. Omunye uthi cause nginane isigaxa siqhoboshile nje la engazi ukuthi sani. Omunye wathi ilumbo ngakuthola kumuntu engangikade ngithandana naye. Shuthi wayekade ecushiwe waqamba amanga ukuthi akanayo umuntu kanti unayo umuntu. Angazi noma wayeqinisile ngempela yini kodwa nje zona zinto ebavame ukuzisho lezo-ke. Ilumbo, umeqo, ukuthwetshulwa. Okay. Udadewenu nangilo oganele obesithinda. Sisihle. Yes ngoba lokho esenda ama-voice note sichazela ngodaba lakhe ecelela usizo. Siya kule OTT ivezwa abantu ke laba kuthiwa abanamanga ababonayo singakuboni thina abanye babo yebo. Njengoba nawe usho uthi bathi ukhona nomuntu obonayo ebudlaneni sisa. Akekho kwamanje ngaphandle kwalo engagcina ngayo kuthiwa ngakuthatha kuyena. Ngisho wena impela uyagcina ngayo. Inkinga ukuthi angimazi. Owaphi nihlangana kanjani manje? Sahlala esebenza nami ngisebenza. Nisebenzela kephi? Bengisebenzela eSenlusha. Kwakungowakephi lo muntu? Wathi umsuthu ngowaseLimpopo kodwa unomuzi Stenga. Okay. So wathi akathanda namuntu ngoba vele nami ngangisingile ngaleso sikhathi ngifuna ukumove on. So ngamove on ke naye ngazi ukuthi akathanda namuntu kodwa wayeshilo ukuthi unengane ezimbili uma wengane sebahlukana naye. Yebo. Yebo.
So-ke sambatha-ke lolo suku olulodwa lolo. Ngagula, angazi kwenzakalani nami, kodwa uma ngiya laba bamanga bathi umuntu engathandana naye, cause yena umuntu engagcina ngithandana naye uyena kuphela engimaziyo. And uma besho bathi lento engayithatha kulo muntu lo, umuthi babemlokhu nje ngawo, akusiwona umuthi wala, umuthi abawulanda emazweni. So nami ngangingazi, ngangithi ngi-move on, ngiqale relationship nomuntu ngoba naye ethi ufuna ukuqala phansi impilo, kodwa ngangingazi ukuthi yena ungiqambela amanga. Kanti ukhona athandana naye, shuthi umuntu wakhe wayemcuphile. Ngeke ngize ngazi noma iqiniso ngempela noma kanjani, cause lokho-ke ukuthi ukugula ilumbo leli enginalo akuthatha kumuntu wesilisa. Kodwa-ke kungena kwami ukugula-ke ngaze ngaba nje. Angikhoni ukusizakala kubantu besizulu, bahambile inqwaba. Abanye bathi ngangena umuntu omdala, isithunywa somuntu omdala osekhulile. Abanye bathi moya, nakho ukuthwetshulwa lokhu bayakubani ukuthi ngathiwe sisilwane, kodwa futhi akekho khonayo ukungisiza. Uneminyaka emingaki manje? Ngina-31, ngazalwa mhla ka-3 July 95. Okay. Ngicela sibuyele kuyena la, ufuna ukugxila kuyona le yalo muntu lo.